Mazwane, Alabasta, awu madoda, isitufuza, sithandwa sami. Cha, lalela weSwilathi. Uyazi wena Swilathi, ngizwile njalo ivideo yakho le okade ukhuluma ngayo. Uzuthi uyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngizithole sengikuwe lapho sengikudova dova lapho ngikudova dova ngomthondo. Ngikuzwile nje mawusho njalo laphana kwivideo yakho indavundavu yevideo le obuyenza ngongizwe uzuphathela amigama uthi ngifisa ngibe seduze kwakho ngikudova dove ngesende. Cha ngizwile leyo nto. Kodwa uyazi weMazwane into efika ingixake mina ngawe. Cha uyakwazi kona ukukhuluma into esile eyintweni nje eziningi ezisuke zithinta iSouth Africa. Kodwa when it comes to ukulungisa izinto ezonakalayo kulolu quqaba lwakho lwezitabane, cha uyahluleka impela kuvela unhlanhlathe nje uyithathela isayidi lokuthi nawe uyisitabane. Kanti uyazi weMazwane Alabasta ukube buyisitabane esineqiniso bekuyomela ulimele iqiniso ngoba phela ukuthi uyisitabane akusho ukuthi awusawazi umthetho wesizwe, awusawazi umthetho wobusiko bokuba umZulu njengoba uwumZulu nje. Akusho ukuthi anisazazi izimpande ezesizwe namagugu esizwe njengoba uyisitabane. Wazi kahle Mazwane, wazi kahle ukuthi yini errong, yini ehlonishwayo kaZulu, yini evikelwayo kaZulu, and uyiqonda kahle wena ivideo kangizwe ukuthi ungizwe ubeqonda ukuthini laphayana. Kuyeke-ke okunye-ke abesekukhuluma noma indlela lokho abeqonda ukusho abeyikhuluma ngako, yeke indlela ngisazodila nayo khona manje kuyo le video. Kodwa ipoint lokho kuthiwa icontext, icontext cha umzwile weMazwane. Mina-ke ngifuna ukuthi ilungiseke lento Mazwane, ungalithathi isayidi ngoba naku nawe uyisitabane uzugcina ungasababoni oronge abenziwa ozakwenu enizitabane kanye nabo. Uyabona nje sizinsizwa nje siyakwazi thina ukubona oronge abenziwa ezinye insizwa, sikwazi ukuthi lozo nsizwa siziconfronte silungise labo wrong. Asithi ngoba naku sizinsizwa oronge benziwa ezinye insizwa bese sithi sogigiyela silo sithatha isayidi ngisho insizwa ibheda. Nawe-ke Mazwane azithi mayibheda itabane njengoba uyibiza ngoNkulunkulu wazo nje. Ziholeke phela ngeqiniso Mazwane, uzikhuze mase igagamela, uzikhuze mase idlebeleka. Zikwazi ukuthi zihlale zisemgqeni ngendlela eright yokuthi zikhona ukwamukeleka phela emphakathini, ziphinde futhi zenze isense nakulabantu laba ezingakayenzi isense kubo. Uyabona, mina nje esayidini lami anginankinga mina nezitabane ngoba i-standing point sami njengoMax Makhanya sithi wonke umuntu akaphile ngey'nqumo zakhe. Lokho bona ukuthi ey'nqumweni zakho kuyakusebenzela, mina njengoMax Makhanya ngithi phila ngakho. Kodwa phela-ke yeka-ke ukube sujampa o-red line, azokuthi noma inhloboni yempilo inama-limits. Kuney'ndawo okungamele ugcaluze kuzo nje isinoma kanjani. Uyazi wena Mazwane njengoba uwumuntu nje engathi umuntu edloze engathi unabantu abadala. Wazi kahle wena Mazwane ukuthi makukhulunywa nje ngokushiswa impepho ekhaya, impepho ayishiswa inombani, emsama akusondeli nombani. Ungenzi Mazwane bese kube ngathi awazi ama-fundamentals okuba umZulu esizwe sethu njengoZulu. Sithi masikhuza ufike wena Mazwane uzogxeka abakhuzi bamanyala. Uyabona,
uyasazi isintu Mazwane, uyakwazi uyamazi uZulu, uyasazi isintu nje sethu njengamanguni ukuthi thina manguni esiholwa ngaphansi kwaZulu uyazi ukuthi sithini isintu sethu. So bahole ngeqiniso ke Mazwane ngoba nosomizi nje banjena nje fanele ngabe wena Mazwane uthatha iposition yakho njengoba uhlezi uyibiza nje ngoNkulunkulu uyibiza ngomholi wezitabane. Kumele uyithathe iposition yakho ukwazi ukuziyala izitabane uphinde futhi uyimotivate uyigqugquzele uphinde uyilwele. Izitabane zikhuze mayibheda uphinde uyilwelwe la ihlukunyezwa khona. Bamba iposition yokuba umholi ezitabaneni. Asinandaba thina nezitabane. Angize ke endabeni yevideo kangizwe ngoba ngiye ngenza ivideo nje elandela le video leyilandela leyo video ila ngezansi mawufuna ukuyibona ungayoyichecka la khona ngiqhamuke khona ngathi uqinisile ungizwe iqala kanjalo ivideo. Le video ke i-follow up kuleyo video. Ngifuna ukulungisa lapha yana enkulumweni entweni ebengithi uqinisile kuyo ungizwe. Into oqala i-context ungizwe i-context ye-video kangizwe iyona ebengithi iqinisile. Kodwa amazwi awaphimisele ngomlomo wakhe under the context eyiqiniso angihambisani ke nawo. Ake ngenze isibonelo. Mangikhuluma ngecontext ngikhuluma ngomongo wento ungizwe abeqonda ukuyiprotecta noma bezama ukuyikhulumela ngale ya video. Into ungizwe ngendlela esim-understande ngayo singomakhanya. Into ungizwe bezama ukuyilungisa laphana. Ungizwe bekhulumela izambatho zesizwe. Izambatho zesizwe. Ezikhulumela kuphi na? Ezikhulumela kulawa amanyala njengoba kubonakala in public. Indoda iqabulana nenye indoda okungelona neze icala nephutha. Kodwa icala ukukwenza lokho ngaphansi kwezembatho zesizwe. Ebese kube ngathi isizwe isona esigqugquzela lo mkhuba ngoba buka nezambatho zaso. Nazi zigqokwe ngaphansi kwamanyala. Yona ke indlela esi-understande ngayo i-context ye-video kangizwe. Bese kuba nezinto ke esingahambisani nazo azishilo ungizwe. Njengaleyo ukuthi nje kurong ukuba isitabane. Cha, singomakhanya asivuma ukuthi kurong ukuba isitabane. Singomakhanya sithi angeke sishayele izitabane umthetho sithi yini wrong ezimpilweni zazo yini right ngoba nathi lento esiyiyo nje kungenzeka kube khona abangayifuni kube khona abangayifunayo. Wonke umuntu akaphile ngeinqumo zakhe. Akekho umuntu okurong ukuphila kwakhe uma ngabe kumsebenzela yena kungamhlukumezi omunye umuntu. Uma ngabe ukuphila kwakho kungamhlukumezi omunye umuntu ku right ukuphila kwakho. Akekho umuntu onelungelo lokuthi burong ubutabane ngoba ubutabane zinqumo zomuntu ezipersonal ngempilo yakhe ngezathu zakhe. Angidluleke lapho. Iphuzu number 2 elikhulunywa ungizwe elokuthi sesizozicwasa bukhoma ke manje izitabane. Amasemba lonto abeyikhuluma ungizwe. Akekho umuntu onelungelo lokucwasa omunye umuntu ngenxa yobulili bakhe ukuthi wena uhamsa nawe njengoba uyindoda unomthondo nje kukhona mhleze kukhona abangahambisani nokuthi wena uyindoda sekumele bakucwase. Cha, awunalo i-right lokucwasa izitabane ngenxa yobulili abayikhethele bona. Okwesithathu iloku akukhulumile ukuthi kunesinye esila ku TikTok esimpofu esizibiza ngoZulu. Siyayazi ke lonsizwa ihlala lapha eSandton ihlezi ihambela nendlamlenze njena iwumlandelo omkhulu kaKhuzani. Insizwa leyana singomakhanya siyaconfirma lokuthi ungizwe ubeyisukela leya nsizwa. Insizwa leya. Point number 4 ile point le ethinta uSomizi.
Amasimba futhi lawa akhulunywa ongizwe ngoSomizi. Cha, uSomizi ubengayideserve inkulumo enjengale kuze kuthiwa uyaxoshwa. Kade